Ngikuzwile ukhuluma. Ngomgexe oyigedango. Cha anginayo inkinga. Kulungile. Ukuze sizokwazi ukuthi sigweme okuthile. Khona kumele kutshela khona. Ngikufake umgexo weshene emqaleni wakho. Kodwa lokho akusho ukuthi sengikwamukele Lila. Uyazi ngokukama uyenza kahle umsebenzi wokuba umakoti nokuba umalokazana nokuba umfazi waleli khaya. Unqabile ukuthi ngimlalele wathi kumele ngikuphathe kahle nangenhlonipho. Kodwa ke ngoba unqabile ngikuqoksile umgexo wegedango. Kodwa ukhumbule lokho ke akusho ukuthi mina Mhlasimpe nginenhlansi yothando lwakho. Ilokho nje. Kodwa indaba uAJ nomthetho kanjeni. Kodwa kunankinga. Sonke lesikhathi engasithatha ukuze ngibe semathandweni noAJ. Manje naye ke kumele akunike leso sikhathi ngokwakhe. Ngoba phela uthe akangithandi yena okwamanje. Kodwa lokho phela kusho ukuthi ngikasoza ngithanda. Okokuqala nje emele ngivuse uAbiram lo phila phakathi kuye. Mase ngiyazike. Mengikwazile ukwenze njalo, uAJ uzokwazi ukuthi abe semathandweni nami ngiyazi. Ngikhulumela noLila kodwa ngikhohlwa ngomtshela ukuthi uyasho kunesipha sinike sona. Ngisho ukuthi kufanele azi yena ukuthi izihlobo zakhe zisipini phela. AJ vula umnyango phela. Ngeke nguvule umnyango kuzongithatha ama-minutes ayishumi ungangiphoqi. AJ awaqali ngisho uqala nje ugeza ngwezwa manje shaweni ephuma lapha uvula umnyango phela uphume hawu. AJ awuvule lo mnyango ngoba ngizophula ngempela mina. Umbhedo walo Lila yini le? Kwenze njani ngabe namhlanje? Iphathwa nje ungageza kanjani eshaweni ungazange ufake uoil emzimbeni? Lalela ngisebenzisa izinto zokugcoba. Ngiyageza insuku zonke. Ima kancane lalela la. Angithona ubungena umfazi phambili yonke leminyaka manje sengikhona phela. Yingakho ngeke uzukwazi ukugeza ungazange ufake uoil emzimbeni. Khumula. Lela ngike ngakutshela angiyithandi lento le. Cha, mongo ufaka uoil awuyi kogeza. Ngiyakhumula. Lela awungiqondi yini? Ngiyacela khumula le gawu. Lila awume. Lalela. Akunendaba ukuthi uthatha kuze kufike ipha ngisenendaba. ULila wakudala wayekusaba phela wena mawuthetha ngithi. Kodwa ngubani manje? ULila 2.0 okwelinye izinga. Khumula. Angiqizigqakala ukwazi ngokukhuphuka kwakho empilweni. Angeke ngivumele lento. Okugcina ngixwayisa. Sezwana yini? Nami ngitshela ukugcina njengamanje. Khumula ufaka lo oyela. Khumula. Yini inkinga ngawe? Yini manje ima? Ngiyacela nje ukuthi angithandi lento le. Yini inkinga yakho wena? Ima kancane uyeke lento. Yeka ngithandi lento. Kade ngikutshela ukuthi yeke lento. Yeke. Awungeke. Sekwanele. Nifunani nala? Umbhedo wando. Abiram, igumbi lokuphumulela leli, lo mcimbi uzokwenzela lapha. Kungani kanjena wena? Gogo. uAJ kumele afake uoyela nento yokugcoba emzimbeni. Yingakho silana manje. Ngeke ngenze into efana naleyo Lila. Akukwazi. Angizelanga la kuzothatha amafutha. Pho manje kungani ugqoke kanjena kungani? Ngoba bengilandela ma. Uhle njena. Amadoda amaningi afisa sengathi amakhosikazi aba ngalokho ebalandelile. Akusinto enhle leyo. Kodwa yona ngifuna ukuyogeza. Ngiyahamba manje. Yiloko nje engikushoyo nami. Faka lo oyela mase uyahamba uyogeza masinyane. Awukahle. Ngikutshelela ukuthi angeke ngiyenze into efana naleyo. Uma ukuthi uyakulalela akusho ukuthi nami ngizokulalela. Hayi cha. Hayi nje uma wakho kuphela kodwa kulezi insuku ezidlulile ngisho ingane zakho futhi. Amakhosikazi abo iPA wonke nje umuntu ola useqalile ukuphinda ngilalela. Noma yini. Kodwa ngeke ngikulalele mina Lila. Kodwa kumele hlala esitulweni lapha uthula uthi du. Kungenjalo kukhona umuntu wakulomndeni ongilalelayo. Ngizobele ngibize yena phela. Ngeke ukuthande lokho. Ini?
Tiger. Tiger, bheka lana. U-AJ akafuni ukuthi angilalele mengimtshela ukuthi akahlale phansi. Awuhambe bandla. Shona kena, hamba. Tiger yima. Tiger, ngiyeke. Tiger yima. Tiger yini lo yenzayo sima. Tiger. AJ, kungani ungavela uhlala esitulweni nje? Tiger, kwanele. Ima. Cha. Thula. Tiger, Hamba. mfana omuhle. Hamba. Kuhle lokho Lila. Ngosuku lakhe lokuzalwa ngangijwayele ukuthi ngifake iminwe emibili emafutheni lapha kodwa engafuni. Ngibonga isibindi sakho mntana. Hayi gogo, akusona isibindi. Idiwali ifika ebusika, isikhumba somzimba siyoma ingakho phela thina sifaka uoil nje. Nento yokugcoba futhi inamakhambi amaningi asiza isikhumba, ingakho sifaka emzimbeni. Mekuthiwa sifaka uoil, abanye abantu ke bavele bangafuni hlobo. Ayikho into esingayenza ukubasiza ngalokho. Umuntu wenza akufunayo. Yash. Namhlanje usuku lephadwa. Kungani ungangisanga ohlelweni lomculo? Kunokuthi ungilethe endaweni njengalena. Revati, ma ungayithandi le ndawo yazi singabuyela emuva. Noma mhlambe ngikushayela ingoma encane. Mana kancane. Yash. Yash bengidlalela. Ay akusenani khohlwa lokho. Vala amehlo akho ke manje yes. Lungile. Nakho-ke. Ozala. Yash. Hayi sawena. Khuleka ngiyobe nginankinga hawo. Uyakwazi wena ukubekezela vele? Yash ungisa kuphi buka? Hlisa umoya. Sengawavula amehlo. Mana umzuzu Ravidi. Ya, manje songawavula. Wow, ikhofi ngatshela ukuthile. Ikhofi lefanele usuku lanamhlanje. Akubi kangako yash. Ngiyabonga. Hlala phansi. Bengaboni ukuthi lishisa ngaka yazi anginakile. Awungitshele ke. Ngithini manje? Kukhona ufuna ukungitshela khona ngoba selokho sifikile la kunento esengqondweni yakho. Ingabe khona ufuna ukusho? Kodwa yini lento engishoyo? Uzocabanga ukuthi mhlambe khona engikuhlongozayo. Awu kodwa Simandla. Usekwazi ngisho ukufunda umqondo wami lo muntu. Rivati. Rivati ungakhuluma qala. Cha. Uwena olethe mina lapha. Khuluma ke. Rivati ngikuzise ngapha namhla ngapha ephadwa. Ngoba Rivati yazi ikhofi yazi angazi Lemnandi ngilenzile mina yazi
lilethela ngizolifaka esikhwameni ngizolibeka kahle Hayi, muso kokufaka kunjalo. Letha la ngikusona. yebo lithathe Uyaphi manje Yash? le ndawo kwazi ukuzizwa ukhuluma Hayi suka. ngempela woza lana woza qaphela yabo khuluma ke memeza Rivati bonile angitshelanga yini yabona ke imancane Yosh Usuqedile. Asambeni. Ngiyacanda Rivati Ngiyakuthanda Rivati. Yilokho bengifuna ukutshela kona yazi. Ngiyakuthanda Rivati. Ngicela ungishade Rivati. Asambe sikhule sobabili. Asenze amabhizinisi sobabili sikhule ndawonye. Yesh, ingabe ungicela uthando ngempela? Yebo Rivati, ngikuthanda ngokweqiniso. Uxolo. Kodwa bengingakavumi. Bengicabanga ukuthi cha mhlawumbe ngenza iphutha yazi. Angishongo futhi ukuthi ngiyanqaba. Lo kusho ukuthi ngiyangithanda nawe futhi. Ngempela. Ayebo. Oh, Yash, hey. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.